Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze mini nje. Poverty here and there's quite a lot of criminality. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa wamukelwe ngenhlokomo ngesikhathi ehambele eDelft eKapa njengoba leli qembu lilungiselela ukugubha iminyaka eyi-113 lasungulwa eKhayelitsha kusasa. Honorable Miner, please take your seat. What's point of order you said? Point of order. Are we in an auction here? Udokotela Mbuyiseni Ndlozi nowesule njengelungu lePhalamende le-EFF izolo ngemva kweminyaka eyishumi ejutshwe yileli qembu ePhalamende uzokhunjulwa kakhulu ngamahlaya akhe esishayamithetho sikazwelonke. Professor Sibusiso Mandlenkosi Emmanuel Bengu was born on 8 May 1934. Iyaqhubeka inkonzo yomngcwabo yowabe engungqongqoshe wemfundo wokuqala wentando yabantu udokotela Sibusiso Bengu Ongoye. It will be like 3 cups in 3 seasons and always defending them, and it will be like a big bonus for him. Okay. Aseqhathiwe amaqembu angama-32 azobhekana emqhudelwaneni womkhumula jezi eNedbank Cup kule season. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala. Igama lami nginguDawud Phungula. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa wamukelwe ngenhlokomo ezitaladini zaseDelft eKapa ngesikhathi ehambele kule ndawo okungenye yezikhungethwe kakhulu ubugebengu eWestern Cape. I-ANC kulempela sonto izoba nomgubho wayo waminyaka yonke njengoba ihlanganisa iminyaka eyi-113. Engxoxweni yakhe ne-SABC uRamaphosa uthe ukusifikela kwabo mathupha eDelft kubenze ukuthi basiqonde ngokugcwele isimo sakule ndawo. Obviously, there's quite a lot of poverty here, and there's quite a lot of criminality, and there are continuous shootings, and I'm told that 2 people were killed in shootings just a day or 2 ago. So this is one of the big challenges that we face, poverty, unemployment, as well as the issue of lack of proper services. There are many people that we have to engage with. It's heartwarming, though, to see so many people coming out in their literally thousands just to walk with us in the street at this time, and the presence of leaders, like a number of us here. It's very important to engage with the people. Usenjalo umgcini mafa jikelele we-ANC udokotela uGwen Ramokgopa uhleli iqembu lisenalo ithuba lokuvuka lezithintithe yize linganqobanga ukhetho ngencaci yamavoti ngonyaka odlule. Udokotela Ramokgopa uqinisekisa abalandeli beqembu ukuthi lenhlangano ngeke iguquke ezimisweni zayo ezimqoka ngisho nangaphakathi kukahulumeni wobumbano. I-ANC eyake yaba iqembu elibusayo kuleli ibhekene nesikhathi esinzima ngemuva kokuthi inganqobanga ukhetho lwangonyaka odlule ngencaca yamavoti. The outcome of the 2024 national and provincial elections, we have defined it for the African National Congress as a strategic setback. It has had a huge impact on the African National Congress, and the moments of reflections have been ongoing. Okungenzi kahle kwe-ANC okhethweni lukazwelonke kwaholela ekutheni kubunjwe uhulumeni wobumbano ibuse namanye amaqembu. Yize kunjalo ke udokotela uRamokgopa ugcizelela ukuthi leli qembu ngeke liguquke ezimisweni zalo ezimqoka ngaphansi kwalezimo. The ANC will not lose its identity and the fact that it is an organization with history, principles, values, and an outlook which is pro-poor. Nakuba iqembu lingenzanga kahle ukhethweni likazwelonke
Kepha umengameli walo Cyril Ramaphosa usanda kuveza ukuthi kunentshisekelo entsha emkhakheni wezamabhizinisi abazimisele ukuxhasa kwezemali. It is important that there is that recognition that we don't have a huge pot of money, but for every program of fundraise. What's important for us is that when we fundraise, we become successful. Kusasa i-ANC izosebenzisa umbhiyozo wayo waminyaka yonke ukuzakhela ugazi kubavoti ikakhulukazi njengoba kubhekwe ukhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. Obeyilungu le-EFF ePhalamende uDokotela Mbuyiseni Ndlozi owaziwa kakhulu ngomuzwa wokuhlekisa nakuba-ke wayengenamahloni kunkulumo mpikiswano wayethanda ukuncokola ngozakwabo ePhalamende. Ake sibheke ezinye izinto uNdlozi ayezenza ezihlekisayo ePhalamende. Udokotela uNdlozi ke ungomunye wosombusazwe abathandwayo ngale kokubheka ukuthi ukweliphi iqembu lezombusazwe. EPhalamende ke kwaqhuma uhleko ngesikhathi ehlekisa ngalowo wayeyilungu le-DA ePhalamende uDavid Maynard ngendlela akhuluma ngayo. Hotspots across the West. Honorable Maynard, please take your seat. What's point of order you said? Point of order. Are we in an auction here? Honorable member. That is not a point of order. Udokotela uNdlozi ke ubeqaphela kakhulu ngesikhathi ke lo wayilungu le-ANC ePhalamende uBoy Mamabolo eswenke econsa ngesikhathi kuvulwa ePhalamende ngo-2020. Wayengazi ke ukuthi uNdlozi uzokhuluma ngakugqokile. It's not a perfect wedding. On what rule are you rising? On what rule? Honorable Ndlozi, take your seat. Kwaba ke okufanayo ke nakuGwede Mantashe. To check if it's parliamentary for Honorable Mantashe to put the wrong button in the wrong. Order, honorable members. Order. Honorable Ndlozi, can you please I'm protecting the dignity of GNU now. Honorable Ndlozi. uNdlozi ke waphinde waphazamisa inkulumo kalowo wayengongqongqoshe wezenhlalakahle uLindiwe Zulu. Order. You know, Honorable Speaker, Mistress Ginger must not do this. Why are you allowing Mistress Ginger to talk like this? It's not going to happen. President Zuma has not responded to a simple question as to when he's going to. I'm speaking, Honorable Speaker. I want President Zuma to respond. Udokotela ke uNdlozi ube yilungu lePhalamende kusukela ngo-2014 waze wasula ePhalamende izolo. I-DA izichithile insolo ze-Action SA zokuthi umholi wayo ophinde abe ngungqongqoshe wezolimo uJohnston Hazen usebenzisa izimoto zohlobo oluphambili uma kuqashwe yena. Kulezi zimoto ezibalulwe yi-Action SA zibandakanya i-Audi Q7, i-BMW X5 kanye ne-Toyota Prado. The Minister of Agriculture and all other DA ministers inherited the vehicles that they got when they became ministers. No one of our ministers insisted on having a new vehicle. When Action SA drafted their press statement, they said and they spoke about R1 million vehicles that the Minister of Agriculture has got. And that simply is not true. In Cape Town, John Steenhuisen has an Audi Q7, which is 6 years old and has got 135,000 kilometers on the clock. He inherited that vehicle from the previous Minister of Agriculture, Toko Didiza. In Tshwane, in Pretoria, he did not have a vehicle because of the split in the Department of Agriculture and Land Reform. So the department wanted to buy a new vehicle for him. And he said, no, I'm not going to take a new vehicle. Show me the list of the vehicles that we currently have on our books. And one of those vehicles was a 7-year-old Toyota Prado with 239,000 kilometers on the clock. Ubekwendaweni yakhe yokugcina namhlanje loyo wabe ngungqongqoshe wokuqala eminyangweni wezemfundo kuhulumeni wentando yabantu uSolwazi uSibusiso Bhengu. uBhengu udlule emhlabeni ngesonto eledlule eseneminyaka engama-90 ubudala. One way of honoring, truly honoring Professor Bhengu is by keeping time. He was a stickler for time, and I would like that we say goodbye to him
by doing what he was strict about. Ukudlula emhlabeni kaSolwazi uSibusiso Bhengu nowaba ngungqongqoshe wokuqala eminyangweni wezemfundo uhulumeni wentando yabantu kuchazwe njengento okufanele ikhumbuzela kuleli ukuthi lingakanani ibanga eselilihambile. Professor Bhengu's departure might be said to mark an end in the physical life of one of Africa's most illustrious sons. Indodakazi kaSolwazi okungubongiwe Bhengu ifunde umlando kababa wayo. Professor Sibusiso Mandlenkosi Emmanuel Bhengu was born on 8 May 1934 at Kranskop Mission Station in the province of KwaZulu-Natal. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uthela kuleli liqemeke engiqwantwala. As a country, we have lost a distinguished educator, a diplomat, and a servant of the people. Ukufa kumficele lendlini kwakhe ngesonto ledlule kanti ubese neminyaka engama-90 ubudala. Silendo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Professor Bhengu enrolled at the University of Sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. I was so heartbroken today when I heard on the news that Dr. Letta has passed away, because he's a legendary, he's an icon in the music industry. Iningi labalandeli bomculo weKwaito lisashaqekile ngemva kokudlula emhlabeni kwenkakha yalomculo uVictor Bogopane nobedume ngelika Dr. Shebeleza. Sikubikelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi a lot of poverty here. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa wamukelwe ngenhlokomo ngesikhathi ehambele eDelft eKapa njengoba leli iqembu lilungiselela ukugubha iminyaka eyi-113 lasungulwa eKhayelitsha kusasa. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjalo uzosithola. Inkantolo yemantshi eThekwini isigodlile isinqumo esicelweni sebheyili sabasolwa ababili kwabahlanu abasolwa ngokubulala umculi uKeenan aka Forbes kanye nomngane wakhe uTebelo Tibbs Motswane. Umzi weThemba Gwabeni benolindo okuhle Ndimande bafaka isicelo esisha isincike ebufakazini obusha. Eqaleni banqatshelwa ibheyili. Inkantolo ilalele ukuthi ukubambezeleka kwesicelo sokubuyiselwa kwabasolwa ababili ababoshwa eSwatini kubambezela ubulungiswa. Ethula ubufakazi obusha, ummeli uSemphiwe Mlotshwa uthe ngenxa yokuboshwa uGwabeni ukweleta imali engango-100,000 esikoleni sezingane. Encwadini efungelwe uGwabeni uphinde waveza ukuthi omunye wamakhosikazi akhe kudingeke ukuthi ayothola usizo ngemuva kokunqatshelwa kwesicelo sebheyili sangaphambilini. Khona manjalo encwadini efungelwe uLindokuhle Ndimande naye utshele inkantolo ukuthi umndeni wakhe udonsa kanzima ngokwezimali njengoba itekisi yakhe yaba sengozini futhi ayikalungiswa ngoba evalelwe. uNdimande uthi icala labo liyabambezeleka njengoba lingakaze liyiswe enkantolo ephakeme. Umbuso uyayiphikisa ibheyili. Uthi lokhu okwethulwe enkantolo akubona ubufakazi obusha njengoba kwake kwalalelwa ngaphambilini. Indaba yokuthi unkosikazi wakhe kunonkosikazi wakhe okuthiwa ise specialist medical practitioner nalokho inkantolo izokubhekelela ukuthi yena mayengaphandle yini into ekufanele engekho yenzeke mayengaphakathi given ukuthi laba bangaphandle kubonakala ngathi bayasebenza. Besides that inkantolo ikhulumela ngokuthi if ngempela istate committee lokuthi sizoqhubeka ngaphandle kwalaba babili yini engayenza ukuthi indaba ye-extradition eSwatini ibambezele laba. Icala lehlehliselwe mhla zingu-15 kuMasingane. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Inkampani ephehla ugesi we-Eskom ifuna izakhamuzi zasesigodini saseshabalala eMpumalanga zikhokhele isiphehli sogesi esisha ngaphambi kokuba ugesi ubuyiswe. Sekuphele cishe inyanga imizi eyi-100 ingenawo ugesi.
Ufanyana Mthombeni oneminyaka engama-82 uphila nesifo sikashukela. Eminye yemithi yakhe idinga ukugcinwa esiqandisini, lokhu kubonakala kuyinselele enkulu ngaphandle kogesi. Ngoba later ngisakhona kujob. Lesikhathi bangibekele sona. Kufuna ngisebenzise sona. Manje ngiza ngibe phambili ngoba kungaza kube mnyama ngisabona. Izakhamuzi zithazi nawo ugesi kusukela ngomhlalulunye kuzibandlela ngo-2024 ngenxa yesiphehli esingasasebenzi. Last time sikhiphe 65,000 base badofaka itransformer lenje. Lo 65,000 bekwe transformer. Lo sabhadaleni ayizange ifakwe. Nyalo basi kude kukhanye la. They want another 75,000. Bebona sengiyindwe nje lesicakako leyo. Kulomphakathi ontulayo yiningi labantu asebekhulile nentsha engasebenzi. Akuphileki nje sithi gezi, akuphileki. Sihamba sicela kuchargeisa, sicela kubeka kudla, siphila nebantu labadzala, labanye bayagula nje, kugula kwabo kubi kakhulu. I-Eskom ithi isezinhlelweni zokulungisa inqalasizinda engasasebenzi. Kunembuzo ngokuthi uhulumeni ingabe wenza okwanele yini ukungenelela ukuvikela imisebenzi njengoba inkampani i-ArcelorMittal ithathe isinqumo sokuvala amaziko ayo akhiqizo okusansimbi nokuzoholela ekutheni kudilizwe izisebenzi eziyizi3,500. Uhulumeni uthi uyibophezele ekutholeni isisombululo sokuvimbela ukuvalwa kwenkampani yezinsimbi ArcelorMittal emva kwezinyanga zokuxoxisana mayelana nokudilizwa kwezisebenzi okuhlulekile. Le nkampani igxeke lesinqumo ezingqinambeni ebhekana nazo embonini, ikakhulukazi ukudayiswa kwezinsimbi zasezweni laseShayina kuleli ngamanani ashibhile. Okhulumela umnyango wezimboni nohwebo uyamukela afanisi ukuthi bazokwenza izincomo kumengameli ukuthi lolu daba lungasingathwa kanjani. Minister engaged with the associations of steel last year to say that even when there are issues that they have in relation to the master plan, they must be able to engage with it so that we can be able to unlock real opportunities that can come out of this set. Kusenjalo ongoti bathi leli gxathu le-ArcelorMittal lingase libe nomthelela emzamweni yahulumeni yokunyusa isibalo sabatshali imali ezinhlelweni zakuleli. Our government has indicated that, their biggest projects over the next 5 years are going to be infrastructural development. For those to happen, you need steel manufacturing. You need these kinds of products. The question is whether the loss of ArcelorMittal's plants are going to fundamentally push that back or affect that, or whether or not that can be compensated for by just importing more and importing it at potentially cheaper. I-ArcelorMittal iphinde yaxeka ezokuthutha isimo somnotho kanye nezingqinamba zamandla ngesinqumo sayo. Iningi labalandeli bomculo wekwaito lisashaqekile ngemva kokudlula emhlabeni kwenkakha yalomculo uVictor Bogopane nobedume ngelika Dok Shebeleza. Isihlabani sekwaito esazalelwe eSoweto uVictor Bogopane ubedume ngelika Dok Shebeleza ushone neminyaka engama-51. uDok Shebeleza ungeniswe esibhedlela ngozibandlele yohlinzwa futhi bekulindelwe ukuthi ahlinzwe kwesibili ngomsombuluko ozayo. Ukudlula kwakhe emhlabeni kuza ngemuva kokushona komunye umculi owaziwayo uWinnie Khumalo. I was so heartbroken today when I heard on the news that Dr. Retap has passed away, because he's a legendary, he's an icon in the music industry. Yes, because I want to be because few days back, Winnie Khumalo, today Dok Shebeleza. Omunye umlandeli wokuqina ushaqekile emuva kokuzwa izindaba zokudlula emhlabeni kukaDok Shebeleza okokuqala ethimbeni lezindaba le-SABC. Ekhumbula ukunandisa kwakhe eSoweto ngonyaka odlule, lo mlandeli uthe lo mculi wayengakhombisi izimpawu zokugula. Akimona aperforma kuri sofeng. Kafushane uthi ngesikhathi ngimbona enandisa eSoweto wayibukeka iphilile ngenalutho futhi wanandisa ngengoma esiyithanda sonke iGets Gets. Ushiye emhlabeni unina, izingane kanye nezelamani.
Aseqhathiwe amaqembu angama-32 azobhekana kumqhudelwano womkhumulajezi iNedbank Cup kule season ka-2024-2025. Ukuqhathwa kwamaqembu bekuqhubeka ekomkhulu lebhange lingabaxhasi eSandton eGoli. I-Orlando Pirates engabavikeli bomqhudelwano okubhekwe elikhulu ngokuthi izokwazi yini ukunqoba le ndebe okwesithathu kulandelana. Ezimnyama ziqhathwe neRichards Bay emdlalweni ozoba sekuhambeni. uMakhehleni Makhawula uthi abadlali bePirates bazongena kulo mqhudelwano benokukhulu ukuzethemba kanti babheke nokuthi baqopha umlando ngokunqoba iNedbank amahlandla amathathu kulandelana nachaze ukuthi kuyoba impumelelo phezulu komqeqeshi wabo. I think even him will be very happy because it will be like 3 cups in 3 seasons and always defending them and Nakuba zingayihambeli kahle izinto eRichards Bay kwe-league banethemba kodwa lokuthi bazokwazi ukuphendula amatafula emidlalweni wabo nePirates. Wonke umuntu unama-weak point akhe mfethu, so although iPirates yenza kahle but nathi sokwazi uku-analyze sikwazi ukusebenzisa ama-weak point awo, so ihloniphe as a big team and bakwi-CAF basimele, so siya kwi-cup game ukwenzeka noma yini kwi-cup. I-Kaizer Chiefs osekuphele amasizini ayishumi engaphethe lutho esandleni izobe iyibhekile kulo mqhudelwano njengoba nayo iqhathwe neqembu edlala esigabeni esiphansi i-Free Agents FC. Now for us is just to keep it consistent, starting the year off well, and I think now for us another home game now on the weekend. I think for us is just to rally together, and keep fighting, keep working, and showing that character. Imamelodi Sundowns nayo iqhathwe neqembu edlala esigabeni esiphansi isibanye Golden Stars. Kanti imidlalo yokuqala engu-32 yalomkhumulajezi izodlala phakathi komhla ka-25 kuya ku-28 ngasekupheleni kwale nyanga. Umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mokeleza guqa-ke izindaba zehora lokuqala sizobuya ke nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa usale kahle.